Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ngiyanibingelela babukele bakaSiyaviva TV1 bengizovalela njengoba nibona nje sengiyaphuma ke bengizovalela kuyangijabulisa ke nje na hayi ngiyabonga kakhulu babukele enhlana nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke ekutheni yiba isibonelo phela esihle ungakhuluma umuntu uphethe into yokuphila kanti uphethe into yokudlala bengizovalela ngiyanithanda babukeli bakaSiyaviva TV1 enhla nasezantsi uNkulunkulu anibusise ngizama ukuthi ngeyi5 nangeyi6 zika April wonke umuntu ozobe enami azi ukuthi yini azoyithatha. Yena ke uthe cha usacela nokunqamulela angasafiki ispecial ngendlela nje ejabule ngayo uthe mangimenzela izinto wathi no dodela ngicela ungenzele manje ngathi ngine-special ngeyi5 zika April wathi yena cha uApril usuku kude ngempela kwenzekile na ngizophuma nje niye kuye nimbone kwenzekile njengoba deshilo kwenzekile ukhokhile yena ukuthi asizakale manje into sengihlanga ukuthi usefuna imoto yesibili uthi uyacela ngimlekelele athole isibili usuka ke endaweni yase eVerneging eGoli usuka endaweni yase eVerneging eGoli kwenzekile njengoba de ifuna usethi ufuna ukuthi athole isibili imoto ngizophuma nje ngikukhombisa yeso siyabonga ngoba ngishilo sekunjalo umlomo ungathethi imanga nansi futhi phinde nje ubuke nayi nepermit ayikabi nane disk ayikazi ithole ayina number plate injena nje ngitheke mangikhuluma ukuthi ngomhla ka5 and 6 ngizobe ngikhipha izinto mahala le ndoda ithe yona hayi no isicela nje ukugijima ngoba i5 zikude ngathi mina uthini wena yathi hayi manje na apha mangami besidla nenyama manje sibonga ithi mfana buyela futhi uyozama ubuye izoba ningi inyama ibuye ke eGoli siyintsha konke nje phakathi kushasha ngithema ngithi akalinde i5 wathi hayi zikude uthe zikude uthe i5 zikude wathi i6 dotela zikude ngcono mina angeze manje uzileka ngempela zekile ngifuna ke ukuthi nawe ngomhla ka5 nangomhla ka6 woza la e7334 osizweni eBlue House njobe lo esho nje lo Mapholoba Mapholoba ngesonto eliphelile ngigcine ngithe kunabantu abangakwazi ukusebenzisa imithi kunabantu abakholela kuma products ngifuna ukuthi Mapholoba ama products wonke akhona la kaDlamini and ama products njoba ekhona enza kahle kakhulu futhi nawo especially ngamandla omgodi ngoba amandla omgodi wena Mapholoba uyazi into ayenzayo avela kuphenduke i-all in one ayikho into ongathi ngeke uyenze
ekhaya. Ayikho into ngathi ngeke uyenze ngawo futhi emsebenzini. Ayikho into ngathi mawulungiselela noma ukupheka. Naku sengizoze ngikhiphe iy'mfihlo zami. Uyazi Mapholoba, ngiyawuza umbuzo wakho futhi ngiyawuthakasela. Kaningi-ke Mapholoba, le product engithi injula yamadoda. Kunabantu Mapholoba la khona athi umuntu hey dokotela umuthi sengiwusebenzisile kodwa ngiyakufisa ukwenza ukuthi nokuthi. Bese ngiyameluleka ngimtshela cha injula yamadoda ikufanele. Injula yamadoda ikufanele kodwa ke futhi kufanele uzwe ngami. Uzwe ngami ngoba ngisho e-ofisini lapha lami ngeke bakunikeza ama-details ukuthi bazothi fonela udokotela 0732196664. Impela Mapholoba kunjalo nje futhi. Ya ngezwa kahle Mapholoba. Ama-product wami wonke akhona futhi asebenza anza kahle kakhulu. Bese ngithi Mapholoba angifuni ukubalekela umbuzo wakho. Uke wangibuza ukuthi ngihambe kanjani kangwane eSwatini. Bengikhona impela njengoba ubuza njengoba usho. Ngicabanga ukuthi ngizokunikeza iy'thombe zakhona futhi uphinde uyispishe lapho. Nkosi yami ngimukeleke kahle kakhulu lapha kangwane. Ngimukeleke kakhulu bekunomthandazo laphana baye bawenze njalo makuqalwa unyaka. Baye bawenzeke lapha eRoyal Palace lapha. Bengikunozitha isigodle bengikusona. Hayi ngiphatheke kahle kakhulu Mapholoba. Ngiphatheke kahle kakhulu nje kahle kakhulu. Hayi eSwatini bafowethu hayi. Hayi eSwatini hayi. Ngiyanithanda.